Haleluya, haleluya bazalwane. Siyaqala-ke amanzi ayangena-ke bazalwane. Bese sekumiksekile-ke isihlabathi, usimende, bese kuba i-concrete-ke bazalwane. Sekungena amanzi-ke bazalwane njengoba nibona nje nani. Ya. Haleluya, haleluya bazalwane. Umsebenzi uyaqhubeka impela. Siyayibonga inkosi bazalwane, kukho konke uthi masibonge. So ya, umsebenzi uyaqhubeka bazalwane ekhaya labafundi. Haleluya. Hhayi avele ashone phansi amanzi adonseke adonseke bazalwane. Siyafunda, sifunda ekhaya labafundi bazalwane. Sifunda nokwakha-ke manje so nje siyayibonga inkosi bazalwane, siyayibabaza kakhulu. Inkosi yethu ithembekile iy'khathi zonke. Siyayibonga bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Hayi umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Siyayibonga inkosi. Ngokuqhubeka. Haleluya bazalwane. Siyabonga Nkosi ngakho konke bazalwane. Look at our pictures. Look at our girls. Haleluya bazalwane. Usaqhubeka umsebenzi bazalwane. Kuyamixwa-ke manje obhuti bethu bayahlanganisa. Haleluya. Futhi uma ufaka amanzi kulayikapha. Siyabonga bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Yema! Izokobakho! Yobe sapokotela. Iso. Hayi kumele usike. Usike. Ah, umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Kuhamba kahle. Uyoqine lapha ibokhonkolo yokuthi Ubani? Hayibo. Hayi ngizoze ngikuswazi-ke mina. Ah, kanti lethela namanzi. Laba abafuni ukuthi silalelane. Uthi siyavlogwa pha. Hayi umsebenzi uyaqhubeka bazalwane sayibonga inkosi hayi. Kuhamba kahle bazalwane. Sekuzofakwa phakathi lapha kolayini bazalwane. So nje siyayibonga inkosi bazalwane umsebenzi uyaqhubeka kakhulu. Kuyasebenzeka bazalwane siyayibonga inkosi ngakho konke. So njengoba kufakwe ebhareni sekuzofakwa lapha. So nje bazalwane sonivezela ukuthi kufakwa kanjani. Siyafunda ekhaya abafundi bazalwane sifunda konke. Siyayibonga inkosi ukuthi sifunda konke konke konke. So nje umsebenzi wezandla, umsebenzi kamoya. Haleluya bazalwane siyayibonga inkosi siyababaza ikhathi zonke. Haleluya. Ngikwenzeleni inkosi yami ngikwenzele we qhubekani ngathi aningiboni ngathi angikho haleluya sebefuna ukungixosha bazalwane kodwa hayi ngizobekezela bengixosha qhubeka hayi khulekani sengiyaphela sengenzela ukuthi uma sekufakwa ibhara kuvele bese ngiyahamba-ke ne qhubekani shani ngathi aningiboni bazalwane ngiyaxolisa ukuthi ngizohlehla ngcono haleluya yaphazamiseka ngisho ukuthi mina ngibabuka obhuti bethu so sengithe ngisho angathi angibaboni bazalwane ne sengihlehlile bazalwane so ngize bakhululeke kube ngathi angikho bazalwane so ngiyabaphazamisa uma ngilokhu mina ngibavloga ngapha bona besebenza so ya umsebenzi uyaqhubeka bazalwane Bazokutshela laba abaxova bayifuna kanjani. Kodwa nje Yeah. amanzi ya bazalwane kuyasebenzeka siyayibonga inkosi Ayaqina konje la kufaka khona lapha phambili. Uyoshaya isishawa ngephi. Noma usingena ngepilo. Seningayibonela-ke bafethu ukuthi nimisa kanjani. Wawathela nalapha emgodini. Athi nakhuze bazalwane ngime kude nje khona ngeke ngibaphazamise abafowethu lapha bayasebenza. Amen bazalwane. Siyayibonga inkosi bazalwane, kuyasebenzeka nje kakhulu.